Hawu, wemduduzi Ncube, kwenzakalani ndoda, wavuka indlobana kangaka manje wase kuba buhlungu kangaka. Angithi wakhipha ingoma nobaba wakho thina sangasho lutho, sayithulela nje iduvile ingoma ko 200k, ashongo lutho thina ingoma yakhe ayindawo. Manje ukhuzana ubana kuseyikhipha ingoma noSiyantule sekuvuka indaba zokuthi wakhishwa yini eNkabi record. Kanti kwenzakalani manje? Yini leni izamayo ngoba phela ngabe into yakho wakade wayilungisa kudala kusenesikhathi, but njengamanje wena usewula uqala ufika manje uzolungisa into yakho, usuzositshela uzosichazela kade sasifuna silinde indaba ukuthi usitshele ukuthi ukhishwe yini eNkabi record. Manje ke usubona nansi impilo yami ishosholoza manje ikushaya kugudluza kulahle eceleni. Ila kade uhlanganisa ngeSaturday ubuhlanganisa 200,000. Yes, le ngoma recorda nobaba wakho iduvile lapha eMasholofini. Manje after all sewula futhi manje wena sewuzosichazela, hey wena usuzochazela ukuthi imali zakho ongayitholi, nanithi nani happy lapha nithenga imoto in sekuyini manje, sekuyini. Mina ngiyanicela ama donation nithi nonke ngicela niqhubeni stream ingoma ninganaki indaba ngoba manje uyabona sekubuhlungu manje. Khona abantu abasetshenziswayo la ukuthi bazophazamisa lo khuza lombhidlanga sophushayo. Ingoma nje ihamba kahle, imnandi. Iyabeka lensizwe, iyabeka indlela ke esho ngayo ukuthi insizwa le umduduzi Ncube utheni uma ukhuzana esekhipha umsebenzi okungokasiya-Ntuli bese eveze izindaba ezikanjena uBig Zulu ade thule sonke sesikhathi. Sizokhuluma nama-podcast athize wethuleleni. Angazi mina ukuthi kuyiqiniso lokho noma cha, kodwa if kuwukuthi kunjalo ngempela sekungaba kubi ukuthi yena umduduzi mase ezokhipha lezi ndaba kuwukuthi ufuna naye uzama ukucisha ini le trend lokho iqhubeka le ngoma kaSiyantule. Phela kumele understand umduduzi ukuthi yena impilo izoqhubeka with or without him, ukuthi ube khona laphana endemeni or besasana uBig Zulu lokho sekuyinto ke ewumlando ke kuphelile uphumile. Mawukuthi kodwa unezikhalazo eziyiqiniso, izikhalazo zakhe kumele ilandelele kubhekwe ukuthi ke zihamba kanjani, asizakala lapho umuntu asizakala khona. Kodwa mawukuthi bezama indaba ukuthi abulala ingoma mhlawumbe ifocus izobheka kuyena, kuba kumbi kakhulu lokho. Kodwa ke njengamanje akukho kuzovimba ingoma ukuthi ke ingoma izoqhubeka ihle abantu isazotrenda iyozifika lapho izofika khona, asazi iyofika kunamba bani. Kodwa nje ngiyayizwa lento eshoyo lensizwa laphana ke kule video ke bekuyilokho sifuna ukubheka njengamanje ukuthi ke mhlawumbe na ayikho into etheni ekhona umdumo mhlawumbe, kodwa phela kuyinhliziyo ebuhlungu kodwa kumkhulumisa sahle ngaze ukuthi sizodibana ngokuza ngibonge ithuba.